okushuthi ngamazwi la si ukuhlakazeka kwethu kusithathe kwasibeka khona abase east nabase north nabase south behlakaze ekuhlakazekeni kwabo babe munye. Aw hallelujah. Lawo ke amazwi lawa asho uKephas oyengumpristi omkhulu ngaleso sikhathi encwadini kaJohane. Umpristi uKephas wayengumpristi omkhulu eqhamuka ehlangothini labaSaddusi. Aw amen. Wayekadekene ethathe kubaba babethathe kubaba wabo oyekade umpristi omkhulu uNane oyekade engumkhwe wakhe. Before athathe yena kube khona amadodana kaAnani awu 4 abapristi abakhulu before athathe uKephas. Elithi iBhayibheli ke bazalwane ke uthathe isikhathi sabasijana yena wanikezwe ithuba elabalide kunabanye abapristi abakhulu. Ngenxa yokuthi yena wayekade enobuchule futhi enediplomacy ekwazi eneskill sokuresolve inkinga ezikhona. Now iBhayibheli ke bazalwane malithi ke bazalwane uJesu oqala mufunda uverse 50 ithi wayezofela abantu bonke. Bese u52 athi yena abeke isizathu sosibili why uJesu ezile emhlabeni ukuthi azobuthela ndawonye abahlakazekileyo. Ngamanye amazwi zimbili izathu uJesu ayizele emhlabeni. Esokuqala esokuba asifele ezoneni zethu. Esosibili esokuthi bazalwane abuthele ndawonye izitha abantu abangabhekani, abantu abasondanayo, abantu abangafunani. Isizathu sosibili sokuba uJesu eze emhlabeni ukuthi abuthele ndawonye abahlakazekileyo. Oh hallelujah. Abuthele ndawonye abahlakazekileyo. Mofunda uJohn chapter 9 uverse 9 uthi uJesu mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakusindiswa. Angene aphume afumane idlelo. Ngamanye amazwi asibizelwe ekungeneni ngoJesu kuphela. Asibizelwe ensindisweni kuphela. Uma usasensindisweni ukwi-entry level. Kahle kahle thina into esibizele yona ukuthi singene ngesango elinguJesu. Sithi masingena bese siyasindiswa bese siyangena siphinde siphume. Masiphuma sifumane idlelo. Iliphi leli dlelo akhulunywa ngalo? Makhulunywa ngedlelo kukhulunywa ngendawo away from isibaya. Awu kodwa bazalwane amabandla ethu ayibaya zokusikhulisa. Kodwa siyadinga ukuthi kwesisikhathi siphume ebayeni. Siphume ebayeni size edlelweni. Edlelweni indawo yokuthebelele. Edlelweni indawo ehlaza. Edlelweni indawo engenayo inzondo. Edlelweni indawo evulekile. Siyathakadula edlelweni. Akuthi hlala phansi uyahlala. Akuthi uyaguqa uyaguqa. Akuthi phakamisa izandla phakamisa. Ngoba awusakhe esibayeni. Kodwa ususedlelweni. Number 1 ukufela sesithandaza abantu esonini umhlaba wonke. Number 2 ukuthi abuthele ndawonye abahlakazekileyo. Kuthi angimemezele bazalwane ukuthi nansi icebo likaNkulunkulu eMaritzburg. Kuthi angimemezele ukuthi nansi intaba kaNkulunkulu eMaritzburg. Ngiwabonile wonke ama movement angisho ukuthi ungabukela phansi bazalwane. But leli ithuba. Amen. Lokuthi nabaqobela kudala. Hallelujah. uJesu uzobuthela ndawonye. uJesu uzohlanganisa. uJesu uzomemezela ukuthi mhlathi emazali. Kusuka baseThekwini, kusuka baseGoli, kusuka baseMpumalanga.
basuka ngoba abahlakazekeleyo kumele bahlangane. Kuneqembu likaGasi kodwa uJesu uzothi iqembu likaGasi alihlangane neqembu likaPhokapakisi neqembu likaPakisi elimazwani notata uLibala alihlangane. My Jesus. My Jesus. Hallelujah. My Jesus. Uma kuhlangana nabantu laba bebengazwani abaSadusi nabaFarisi babengazwani. Oh hallelujah. Ababhali bebengazwani. Jesus. Ayamaningi amaqembu ngesikhathi uJesu efika. Amen. Kwakukhona nama-traditional Nkosi yami amaJuda ayithanda isiko. Hallelujah. Kukhona nathi ama-Gentiles. My God. Kodwa uJesu wayefika ngoba abaFarisi bazalwane babakholelwa ekuvukeni kwabafileyo. Bekholelwa futhi nakumoya kaNkulunkulu. Bekholelwa futhi nasengelosini. Kodwa abaSadusi bebengakholelwa ekuvukeni kwabafileyo. AbaSadusi bebengakholelwa kuma-angels. AbaSadusi futhi bebengakholelwa kumoya kaNkulunkulu. Kodwa sibonga ukuthi kusuka umuntu manje okade esehlangothini labaSadusi uthi uJesu uzohlanganisa. Ngoba mahlangana bazalwane abanye abakholelwa kumoya umkhuluma ngelimi bathi ubheka ihlathi leli. Kodwa uJesu bazalwane uzohlanganisa. Uzozwa lokade engayikhulumi aqale manje umuzesha kancane rida kasakathaka. Usokusaba kwenzenjani into ekade zugongolo lezinto ekade zihlukanisile siyaqhamuka. Hallelujah. My God. Sesithandaza uDavide mawubuye umphongolo kaJehova ukhipha instruction uthi awungabisaya la kade uhlala khona. Kodwa umphongolo kaJehova ngiyacela ume enhlanganweni zendlela. Wenza intende ukuthi adunyiswe 24 hours uJehova.
nikhona bathandekayo adunyiswe why ebeka inhlangothini zendlela wayenzela ukuthi nabaqhuba abaqhamuke eWest mabedlula la bafika badumisa isimakade Hallelujah. nabasuke east mabedlula la bafika badumisa usonini nanini Jesus. nabasuke east mabedlula la it's a place of meeting. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Oh yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Wena uyinkosi yamakhosi, wena unguJehova igama lakho, ake wavale nawe